Ntakiwe mina ntakiwe ngiphosile mina ntakiwe mina ntakiwe mina ntakiwe ngiphosile mina. Ngiyanibingelela nje kuzona zonke indawo la ningibukele khona njengamanje. Umdumazi lo ubona benza umxolisi umfana wakwaMhlongo ibhove elincane igeza lendalo. Umfana wakwaMhlongo ke lona laphana kwaShikshele eBhekamandla endaweni yaseMtubatuba kwesenkosi uMkhwanazi esifundeni saKwaZulu. Inhloso ke yokuba la phambi kwenu esikhathini samanje ukuzonethulela nanka ama-link ngokuhlukahlukana kwawo kuma-digital platforms, bese ngixolisa kakhulu kunesimo esithe senzeka sokuthi ama-link ethatha isikhathi ukutholakala. Lokho ke bekungasiyo inhloso yethu ukuthi kube ngaleyo ndlela. Siyaxolisa kakhulu, angeke kuphinde futhi kuze kwenzeke ngoba nathi besingekho aware ukuthi kungaba ngaleya ndlela. Kusho ukuthi sithe uma ngabe se-upload ingoma ku-DistroKid kwase kuba khona ama-challenges esithe sadibana nawo khona. Kodwa-ke njengamanje i-album yamagoso iyatholakala kuwo wona wonke ama-digital platforms. Ungangena nje uyisearche uzoyithola. Ngibonge kakhulu futhi ngendlela engibona abantu be-reacta ngayo, not ukuthi bengijatshuliswa ukuthi abantu bayakwata bakwatela ukuthi ingoma bayitholi, kodwa lokho bekunginikeza isithombe sokuthi abantu shuthi kahle kahle bafuna ukungisupport endaweni efanele, ngoba ukube bekungabanye abantu mhlawumbe abangangithandi bebengeza ukubana ndaba bezogoqa izandla maqede beyithatha ingoma la kungafanele khona. So ngiyacela ke bafethu ni-support ingoma yethu. I-album yamagoso iyatholakala ingoma zonke kuma-digital. Bese ngiza la endabeni yengoma etrendayo eyaziwa kakhulu ethi ngizolala ngiduma, ethi umlabo ungenza umuntu. Kunesimo engithe ngasibona senzeka. Abantu abaningi bane-complain yokuthi ingoma le ethi ngizolala ngiduma ilistiwe kwi-back ye-CD, kodwa uma bethi bayifika bathatha i-CD bayifaka kuma-radio abo, uma befika ingoma ziwu-13 azikho 14. Bafowethu kahle kahle ingoma leyana ethi ngizolala ngiduma ayisiwa amagoso. Ngibhalile lapha ngemuva, mungaliphendula i-CD lakho la ngemuva ulibheke, libhaliwe la ukuthi track 14 available in downloads, okusho ukuthi ayitholakali la kwi-album. Uyangena laphana ku-internet uyithenge khona kuwona wonke nje ama-digital platforms. Inhloso yalokho nesizathu salokho ukuthi leya ngoma leyana ethi ngizolala ngiduma ayisiwo amagoso, iphume under umdumazi, iwumdumazi. So ngiyacela bafowethu ukuthi nik-understand lokho, sixolise nje futhi kakhulu ngalokho ngoba kukhona abantu abangazange bekunaki. Bese ngithi-ke i-CD leli lamagoso liyatholakala. Uma ngabe ulidinga sicela ukuthi uxhumane nobuholi obuseduze nawe, uxhumane nama-branch wonke ama-branch. Umuntu nje oseduze kwe-branch thizeni uxhumane nenduna eseduze nawe uzokwazi ukuthi umsebenzi uwuthole. Labo nalabo indawo abakuzona othola ukuthi mhlawumbe abanazo induna eseduze nabo, sicela ukuthi bexhumane nabantu abafana noMhlengemali wakwaMthembu noma uDiploma wakwaZulu. Ibona abantu abazokwazi ukuthi bebasize bebafikisele umsebenzi la kufanele ukuthi ufike khona. Ngiyacela ke siwusupport umsebenzi wamagoso. Ngiyabonga kakhulu nangendlela engibona nesangisupporta ngayo kulezi insuku. Umsebenzi wami uyahamba kakhulu. Nanendlela enisupporta ngayo noma ngifika e-stage ngiyodlala, abantu bayijabulela kakhulu ingoma ethi ngizolala ngiduma. Ngiyacela niqhubeke njalo nje bafethu, nibambisane nathi niseseke. Siyanithanda kakhulu, sohleze sinithanda. Sengathi ningajabula ngokuyihlonipha noma nilala niduma, kodwa nidume kahle, ningazenzi izinto eziphambene nomthetho. Ngiyanithanda kakhulu, ngiyabonga.